uIsrael lo lapha phezulu Yes. ba ntshontsha imap noma imap yezwe laseNingizimu Afrika. Okay. Bantshontsha imap bayintshontshela eQonce noma eKing Williamstown. eQumrha. Oh. Yantshontshwa lapha imap 10 years before kuqale iApartheid la eSouth Africa bese kuqala noIsrael ngo1948. Kusho ukuthi ngabo 1938 bantshontsha le map bentshontsha la eCape Town. Iyona ke abahamba bayokwakha lo Israel okuphi olapha phezulu. Into esisiza eyokuthi kukhona ama features uNkulunkulu asuke wabekile. Lawo ma features you can't change them njenganemfula. Amatshe. Yes. Amadwa nje la eMpumalanga. Nala eKZN. Yes. Elokhuzeni eMount Tabor. iMount Tabor isimangaliso wetland park. Kukhona intaba elapha zimbili intaba zika Jehova ezila ezweni lesethembiso eSouth Africa. iMount Carmel la uEliya ayemelene khona nabaprofeti bakaBhali laba abawu400 abagcina bebulewe. Ikuphi lo ntaba iseCape Town iTable Mountain. Bese kuzothi iMount Tabor ila elokhuzeni esimangaliso wetland park eSan Lucia. Lo ndawo isine game reserve sezingeni eliphezulu ngama ufuna ukuyongena khona ukwazi ukungena ngendlela ekubiza ngakhona. So kwasekushintshwa ziningi izinto ezishintshiwe. Ziningi izinto ezishintshiwe. Ingakho ke base beqala ilokhuzana ilento uIsrael lo lapha phezulu. Yes. Uyiselwani lapha phezulu. Uyiselwa ukuthi njengoba uJesu sesamshintsha wabamhlophe kade kuumuntu omnyama. So kufanele bona babe kuphi for this white supremacy syndrome. Kufanele babe phezulu thina sibe kuphi sibe phansi. Kanti ngeshwa kukhona izinto ezingashintshi. Uma ufunda uGenesis chapter 13 lithi uAbraham went up. Yes. From Egypt he went up south. Okungukuthi le ndawo esikuyona iSouth iyona ekuphi ephezulu. iEgypt iphansi. Ingakho umfula iNile. Yes. It flows from la eSouth Africa down to Egypt. Okay, ake ngibuye kule. uJesu wayehamba la eSouth Africa kahle kahle. The Galilee, the Sea of Galilee, is the Galilee Sea. Yes. Cape Town, Cape what? Cape Agalas. Kodwa kukhona indawo la lingena khona ulwandle eSimonstown. Wayihamba la. Ezalelwe la eBethlehem la kade sikho. Ingakho bekhona izinto ubone ngazuthi kube ngathi siyadideka indaba zokuthi sesinale information. Manje mawusunale information khona ezinye izinto ezingakhulumeki kahle. iBethlehem yile. Hayibo. Amabutho kaDavid iJerusalem iseNamibia. Oh yes. Ukuhlangana nani no Johannesburg. Phela njengoba sikhuluma indaba the Kingdom of Judah in Jerusalem. Kingdom of Judah in Jerusalem isuke eSub-Sahara Africa kweso Burkina Faso izizofika kuphi eSouth Africa. Noma isuke eSouth Africa ikhuphuka izoqala izofika le ngoba umuntu oqala creation yenzeka kuphi la sikhona. Yo. Ithuna lika Jesu lila. La eduze kwaseNamibia eNamibia.
kusho ukuthi amazwe ke le Kingdom of Jordan, Jerusalem, kungena iSouth Africa, kungena iNamibia, kungena iZimbabwe, kungena iMozambique, kungena oZambia, kungena oMalawi, kungena oAngola, kungena oTanzania. All the SADC regions. Yes. Kodwa umbuso wenkosi uJesu uhamba uzofika kuphi eSub-Sahara Africa, lapha eSahel, la khona uAbraham nje uzalwa ubaba wakhe uTera iseBurkina Faso, Ur, bese kuzothi eHaran la athola khona unkosikazi wakhe uSara iseNiger, bese kuzothi uIsaac owakhe unkosikazi naye walandwa kuphi eBurkina Faso, bese kuthi uJacob yena lamakhosikazi akhe awu4 njengoba wayesebenza kulabane eNigeria. Okay, so into eyenzeka emva kokuthi beyintshontshileke imaphu eSouth Africa beyokwakha uIsrael omusha, it's because vele base beyakhile nenkolo ezosekela lo Israeli. Kuningi nje neBhayibheli base belithathile balishintsha nabo, bashintsha amagama nayo yonke into. uIsrael ne-Egypt, nyabona lapha kwi-map khona u-Egypt la kuthiwa khona Sinai Peninsula, bese kuzothi eceleni lapha nangu Israel, kwakuyindawo eyodwa, right? U-Israel no-Egypt bekuyindawo eyodwa. So into eyenzeka ngo-1859 bakha iSuez Canal. Yini iSuez Canal? Into engathi umfula eyahlukanisa lapha uIsrael noEgypt. Kwase kube engathi amazwe awu2 ahlukene. uIsrael ule ko-Europe kobani, uEgypt ule ko-Africa, engathi indawo ehlukene. Kufana noma uthatha ibhanoyi usuke eEgypt, bayakuzungezisa uzungeze kube ngathi uyakude kanti ila eduze umakhelwane. I-distance between these two yale Suez Canal, it's about 262 kilometers. So wahlukaniswa phakathi uEgypt ngalento umfula, futhi ama-Africans asebenza lapho ezigcina emba lo Suez Canal owumfula ezohlukanisa uEgypt noIsrael. Ake sifunde kabanzi ngeSuez Canal. Now ake sifunde kabanzi ngayo iSuez Canal le eyakhiwa ukuthi iyahlukanise uIsrael from uEgypt. Lo mhlaba olapha kwaIsrael umhlaba wase-Africa, umhlaba waseGibhithe wase-Egypt, right? Ake sizokuthiwani kuthiwa lana the Suez Canal was built between 1859 and 1869, okusho ukuthi kwathatha 10 years ukuthi bahlukanise uIsrael, basika umhlaba bawusikele iIsrael from Egypt. Ake sibone ukuthi ithini date. Kuthiwa lana the start of construction was April umhla ka-25 ngo-1859, baze bayiqeda ngoNovember 17 ngo-1869. Bakwazi ukuthi bahlukaniseke umhlaba lapho. Kwase kwathi ngo-1948 uIsrael was established noma was created, right? Ake siveze ubufakazi ukuthi khona into kanjalo emlandweni ukuthi uIsrael was created ngo-1948. Ake siveze. Right. Kuthiwa lana the modern state of Israel was officially created and proclaimed on May 14 ngo-1948. Ngo-1948 ngithe kuwena izwe laseCanaan ese-Southern Africa. If uIsrael ucreated ngo-1948, baphika abantwana bakwa-Israel baya kuphi? Bayakulephi izwe? Likuphi izwe laseCanaan? Ngithe izwe laseCanaan ise-Southern Africa, right? Ngo-May 14, 1948, Israel was done. Base bekwazile ukuthi bakhe yonke into, bakhe nalo zinto lezi zamanga abazokukhombisa zona, abathi nanti ithuna la Jesu, nakho ukuthi koTurkey lapha, nakho ukuthi bese uyakholwa wena ngoba ufundisiwe futhi uyakholwa wena, ngithi uyikholwa wena, right? But izwe laseCanaan ise-Southern Africa, ake sibuke lo Israel lo okwakhiwa ukuthi ke wabukeka kanjani sekwakhiwe iSuez Canal sebewuqedile na. Ake sibuke imap la. Now ngo-1859 to 1869 kwakhiwa umfula oyiSuez Canal.
kwathatha 10 years ukuthi wakhiwe lo mfula. So i-Israel yabe isihlukaniseka njengoba nibona lapha esithombeni ukuthi khona umfula ohamba in between lapha. So i-Israel yabe isihlukaniseka from iGibhithe officially by 1869. Ngo-1948 base beqedile ukwakha yonke into eyamanga le abazokufunza yona bese uthi wena ngiyile mina ka-Israel ngabona ukuthi ngaze ngaya naseTurkey ngayobona ithuna laJesu usho into eyamanga yodwa. Right, base beqedile ngo-1948 ukuthi bakhe i-Israel lo wamanga. Right, ake sibuyele back ezweni laseKenani. Izwe laseKenani lise Southern Africa. Ake sibuyele back.